ithongo lezalukwazi liyithongo elibalulekile kakhulu. Ithongo lezalukwazi liyithongo elinamandla. Ithongo lezalukwazi liyithongo ekubalulekile ukuthi siliqhakambise ngoba izalukwazi ziyinzala abantu. Zizala amakhehla, zigana amakhehla. Sizalwa abantu besifazane, siganwa abantu besifazane. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi, impunga yesintu, umshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya mahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo, kaThumbula Tshatatsha, kaPheshe, kaMaguyane, kaVaphi, kaNokhonjo. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. La sikhona siKwaZulu Natal eThekwini, enkabeni yale Theku, silapha eWestwalk. Sise 4th floor e-office number 420, ikhona la sitholakala khona siyimpunga yesintu. Emphelandaba ke asihloli. Uma uze emphelandaba usukufisa ukuzocaciselwa ngenkinga obhekene nayo ethinta isintu. Mawuze emphelandaba usukufisa ukuzosizakala nasemaphupheni, sihlale phansi siwacubungule, sikululeke ukuthi njengoba uphupha iphupho elinje yini wena ekufanele ukuthi uyenze. Hayi ukuthi emphelandaba usukuzohlola. Emphelandaba ufika nenkinga yakho, sihlale phansi, sicubungule, sikunike isaluleko. Uma kuukuthi futhi isiluleko asinaso mayelana nenkinga osukubhekene nayo noma usiza sinalo, siyakucela ukuthi udlulele kwabanye abantu ekungenzeka ukuthi usizo uzolithola kubona. Angikukhumbuzeke futhi zikhona nezincwadi esizibhalile ngoba ulwazi esiliphiwe nesilwambulelwa amakhehla nezalukwazi siyakwazi ukuthi silishicilele phansi. Zikhona incwadi zethu ezifundisa isintu ezingayixoxi inganekwane kodwa ziyafundisa. Sithini isintu? Amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe nendlela yesintu sezizonke zo4. Le ncwadi ke zizotholakala ngoJanuary zizonke. Incwadi amava ahlabahlosile iyona engekho njengamanje ngoba abantu abaningi bazifuna zizonke, bafuna isipesheni sazo zonke. Zizotholakala ngoJanuary zizonke. Njengamanje incwadi ozitholayo zintathu. Uthola Sithini isintu, uyokhuluza ukhokhobe nendlela yesintu, 1050 rand leyo khombo leyo. Mawufuna nga1 zikhona kodwa engekho amava ahlabahlosile. Namuhla ke mbukelo wempunga yesintu ngifisa ukuzokhuluma ngokubaluleka nobukhulu bamandla ethongo lezalukwazi. Ngizokusho lokhu kugcwala umlomo ukuthi alikho ithongo elikhulu nelibaluleke njenganethongo lezalukwazi. Ithongo lezalukwazi ilona thongo elikhulu nekubalulekile ukuthi sikwazise lokho ukuthi izalukwazi ziyinto enkulu, izalukwazi zibalulekile. Ungizwe kahleke. Angisho ukuthi ekubalulekeni ukwazi izalukwazi kufanele sizithathe sizigibeze emakhanda amadoda. Angisho njalo. Sizithathe sizigibeze emakhanda omkhulu. Angisho njalo. Kodwa lento engizokhuluma ngayo into ebalulekile kakhulu. Abanye bethi sibashayile. Ithongo lezalukwazi liyithongo elikhulu nelibalulekile nelinamandla kakhulu. Uyazi ukuthi uma ufisa ukocela emsamo awuceli ngembuzi eyisiphongwana kodwa ucela ngembuzi eyisibhuzazana. Angiyibeke ngolimi abazolizwa abantu. Uma uyocela emsamo awuceli ngembuzi enobulili bendoda kodwa ucela ngembuzi enobulili besifazane. Ngoba phela kubalulekile ukuthi masikhuluma kwesinye isikhathi sixegise ngoba abanye abantu ulimi lwesintu abalwazi, abaliqondi nezinto namagama ezinto ezithile abawaqondi. Ingakho kubalulekile ukuthi mangikhuluma ngesiphongwana ngibuye ngichaze ukuthi ngikhuluma ngembuzi enobulili besilisa ukuze ezofunda nalo ongazi. Mangikhuluma ngesibhuzazana ngikhuluma ngembuzi enobulili besifazane. Uma uzocela emsamo usondela nesibhuzazana uzocela ngaso ngoba isibhuzazana mawuzocela ngaso ukhumbule ukuthi mawufika emsamo ukhuleka kubanikazi bomuzi okwamakhehla lekhaya.
awukhuleki kogogo kodwa ukhuleka kubanikazi bomuzi, amakhehla lekhaya. Abantu ohlala ubabeka phambili ngaso sonke isikhathi amakhehla lekhaya ngoba ibona bayinhloko, kodwa beyinhloko nje baganiwe ogogo, bayazalwa ogogo. Yabona? Ingakho ke mawuzocela yiza wena nembuzi esibhuzazayo ukuze lezalukwazi eziyinzala abantu yalekhaya zizobona futhi iziqondo ukuthi nazo lesicelo sakho sibhekile ngakubona. Uyabona? Uyazi ukuthi abantu abaningi bakhuluma ngomkhulu kuphela. Noma umuntu ethula inkulumo emsamo akaceli kubanikazi bekhaya abayinhloko kwamakhehla ukuthi ngiyacela ukukhuleka nasezalukwazini zalekhaya, ezalukwazini ezaziganile lekhaya, ezalukwazini ekuyizona ezazenza izinto zenzeke lekhaya, ezalukwazini ekuyizona ezazikwazi ukuthi zenzele amakhehla lekhaya, ezalukwazini ekuyizona ezazikwazi ukuthi zenze kube khona ikhaya lekhaya elifudumele. Ukhumbule ukuthi uma ucela ukukhuleka ezalukwazini awugcini ngokukhuleka ezalukwazini eziganela amakhehla, kodwa uphinde futhi ukhuleke nasezalukwazini ezizala lamakhehla ayizinhloko lekhaya. Manje lento bafowethu yezalukwazi into ejulile kakhulu. Ithongo lezalukwazi liyithongo elikhulu nelibalekile, ekubalekile ukuthi nakwamakhehla waqhakambisa, kodwa ungagcini ngokuqhakambisa wona wodwa ngoba uzozithola manje ulahlekelwa okukhona ngokungekho ngesizathu sokuthi lo gogo laba bayabona ukuthi lo ucheme kakhulu namakhehla, kanti uthola ukuthi wena isalukwazi sikwembethe sizala ukhokho wakho, isalukwazi esizala ukhokho wakho uyingane. Uyabona? Manje ngenkathi wena ubheke kukhokho wakho kuyena intandokazi kodwa ogogo uyikhuluma indaba yabo. Ogogo bona ubahlabela izinkukhu, omkhulu bahlabela imbuzi, omkhulu bahlabela inkomo, ogogo bahlabela imbuzi. Uyabona lonto? Kanti ogogo ibona abantu abayizikhwishi, ogogo ibona abakwazi ukuthoba ulaka lwamakhehla. Uma wena emqondweni wakho kuzohlala kunamakhehla njalo, uma lamakhehla esenolaka phezulu kwakho, wobani abazowathoba ulaka ekubeni wena ungabanakile? Uma uzoyemsamo wabiza amakhehla uqale ngawo njengabanikazi bomuzi, ngoba vele lamakhehla ayeganiwe futhi lamakhehla kunezalukwazi eziwazalayo. Cela kuwona ukukhuleka kulezalukwazi ezaziwaganile nokukhuleka kulezalukwazi ezaziwazala, ngoba phela izalukwazi bafowethu abantu abakhulu, abantu nje besifazane babantu abakhulu emhlabeni. Abantu besifazane ibona abakwazi ukuzala amakhosi, abantu besifazane ibona abazala ingqalabutho namaqhawe. Manje uma bafowethu sizokukhohlwa ukuthi ithongo lezalukwazi liyithongo elikhulu, ithongo lezalukwazi liyithongo elinamandla, ithongo lezalukwazi liyithongo elibalekile, so lahlekelwa izinto eziningi ngoba lamakhehla lawa esiwaqhakambisayo nesiwabeka phambili izalukwazi zabo lezo. Okokuqala lokho. Okwesibili, lamakhehla lawa esiwaqhakambisayo nesiwabeka phambili anenhliziyo ezilikhulu, abantu abawenza ukuthi inhliziyo zikwazi ukugoba izalukwazi. Engisho ukuthi ke bafowethu nodadewethu, ithongo logogo liyithongo lokunakekelwa. Ogogo uyakwazi ukuthi ubenzele nje isimayo, cele komkhulu ukuthi lesimayo lesi ngicela ukuthi ngenzele ogogo. Upheka amadumbe, upheka obhatata, upheka isijabane, upheka isigwamba, yonke leyo nto leyo ubeke phansi ukudla, ukhulume ngokuthemeleza. Uma uwumuntu okhanyisa izibani, ukhanyisa izibani zakho, ucele emakhehleni ukuthi ngicela ukupha ogogo, nina bogogo nobe senipho omkhulu. Ogogo phela ibona vele abaphakela omkhulu, ogogo ibona abantu ababekukisa ukudla, bakukise lokho ukuthi ukudla bafuna vele ukuthi banike amakhehla ukuze amakhehla nawe ezokwazi ukuthola amandla bese ayasebenza. Akulona iphutha ukwenza ukumaya wenze lo gogo, kodwa okuyiphutha ukuthi wena phakathi kwekhaya ungakazi uyihlaba inkomo, uhlabela amakhehla lekhaya njengenhloko.
bese uqhamuka usuzohlaba inkomo usuhlabela izalukazi. Ukhumbule ukuthi isintu sethu siyinhlonipho. Uma isintu sethu siyinhlonipho, awukwazi ukwenza into wenzela ugogo ongakazi uyenzele inhloko zasekhaya. Njengoba isintu sethu siyinhlonipho, uma wena wenza lokho usuke usungahlukile nomuntu ogibeza ogogo phezulu kwamakhanda omkhulu. Uma uzokwenzela ogogo, senze isiqiniseko sokuthi lento ozoyenzela ogogo uyakhuleka kwabamphethe ugogo, ngoba isintu siyinhlonipho. Ukhuleka komkhulu, bokhokho nani bomkhulu bengicela ukuthi ngalentshitane nginikeze ugogo isobho, nginikeze ugogo isithebe ngo1 no2 no3 no4. Ngicela kunina bomkhulu ngoba inina inhloko zalapha ekhaya. Mawenze njalo wacela bomkhulu. Izinto zabantu abaningi zinakala lapha ekutheni uma benzela izalukazi bavele benze nje. Baqonda ugogo, umuntu avela akhuleke kugogo, abiza ugogo enze yonke into. Ugogo kunekhehla aliganile. Uma kuwukuthi ugogo uzovele wena ukhulume naye nje umhlabela inkomo ekubeni ikhehla aliganile ugogo kazi uhlabela inkomo, usuthatha ugogo wena wambeka ekhanda likamkhulu wakho. Kubalulekile ukuthi yonke into masiyenza ibe nenhlonipho. Yonke into masiyenza yenzeke ngendlela ehlelekile ezokhombisa inhlonipho, ngoba uma singeke sikwenze lokho izinto zethu zophambana. Engisho ukuthi ke bafowethu nodadewethu, noma uyinsizwa wakhile, kubalulekile ukuthi kube khona indlu yogogo. Kubalulekile ukuthi uma kukhona izindlu zamakhehla kodwa ibe khona indlu yogogo, ngoba ogogo bayithonga elikhulu, ogogo bayithonga elibalulekile, ogogo bayithongo elinamandla. Ogogo ibona bakwazi ukuthi ulaka lwamakhehla bawathobe lelo laka. Ogogo ibona bakwazi ukuthi uma kunezinto amakhehla kuphathele zona kodwa angakuniki ngezimo ezithile, bese ogogo bakwazi ukuthi bakuncengele ngoba bagane wona amakhehla. Kwesinye isikhathi abawaganile nje bayawazala amakhehla. Ingakho ke siyimpunga yesintu sithi namuhla ithongo lezalukazi liyithongo elibalulekile kakhulu. Ithongo lezalukazi liyithongo elinamandla. Ithongo lezalukazi liyithongo ekubalulekile ukuthi siliqhakambise, ngoba izalukazi ziyinzala abantu, zizala amakhehla, zigana amakhehla. Sizalwa abantu besifazane, siganwa abantu besifazane. Hayi, angawageqa amagula ngoba ngemuki. Asuthathe lo mfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Singakhohlwa ke njalo ukuthi incwadi zempunga yesintu zikhona njengamanje sinespecial sekhombo yencwadi ezintathu 1050 rand. Incwadi zethu zifundisa isintu, asixoxe nganekwane. Ushayela zona ke inombolo lezo zibona escreenini sakho bese senza inhlelo zokuthi sikuthumelele. Ake sithi ke nje impunga